Sanibona ababukeli ninjani, ngithemba niyaphila osukwini lanamhlanje. Ngizocela ni-subscribe, nilakhe, ni-comment. Namhlanje enginiphathele zona ezokuthi i-MK iwinile i-Ward 28 eStenga, iwine ngamalengiso ibe u-60+% lapho khona ishaya i-ANC ne-IFP ne-EFF kanye namanye amaqembu ebelingenele lolu yakhetho. Lokho kuveza ngokusobala ukuthi i-MK kungathi iyakhula kakhulu, kungathi ayisiyona lento abantu ababeyichaza ukuthi iyiyona le eyokuthi i-MK iwumlilo wamaphepha. Kubukeka ngazukuthi impela iza kabi, iwumlilo wequbula. Awuyiboneleke kodwa nayi ividiyo uGaddafi celebrate as ewinile. Makomanda. Kwanza mkoto kwanza. Kwanza mkoto kwanza. Bafethu. I-ANC be strong kakhulu. Ibe strong kakhulu i-ANC. Ama results ameyanjena. I-ANC 202. Okay, you're right. I-IFP no. Abantu abavotile bawu 442. Bancane abantu abavotile, half of them. I-ANC 202. IFP 14. EFF 7. Mkhonto wesizwe 231. Makomanda. Asiyeni sonke lasiya ngalena vele sesiyalidi khona i-bomb squad ngalena. 80% ngalena.